Ningizimu Afrika thokozani sanibonane dumela ngaphisheni ende low. This Dr. Utikehla Makehla nyange enkulu yase Ningizimu Afrika. Mina ngindoda ke eyikuthi nomuzi wayo bakwethu. Kwatla understand nanoma ungibona kuma social media ungangithathi kungathi mhlambe ngumfanyana nje usazingela intombi. Nami married man. I married. I repeat again, I married. Ngaphinda futhi, ngarepeata futhi, I married again. Ngaziphinda futhi ngaziphinda I remarried and marry God, there is no divorce. Amakhosikazi wami wonke ngihlala nawo futhi ngiphila nawo and ngibonga uNkulunkulu ngalokho. Just for you to know, isithembu, it is not something that umuntu uyazikhethela yona. Isithembu yasiphiwa. Isithembu into enikwayo. Uma isithembu ongasinikwanga uzohlala usenkingeni abafazi bakurasela bekulisa bakwenzela imihlola habe mayibaboyo isola wena. Mamela ngwaneso ngiyakubulisa bakwethu ngisendaweni yase number 57 Loveday Street, Marshalltown, Johannesburg CBD. Number 57 Loveday Street, Marshalltown, Johannesburg CBD. Ngizalana emsebenzini batla nkuhle. I want you to get me straight, not wrong. Ngizalana emsebenzini each and every day, Monday to Friday. Batla nkuhle. Ngizalana ukuzosebenza abantu, uzosiza abantu Monday to Fridays. Uma ngizalana ngamandla amanye serious. Uma ngizala kule ndawo ngiza ngizilile, ngiza ngumuntu ekuthi ngiza ngingcwele. Batla nkuhle kero ngwena. Itopic yami ithi Bubesi oil plus Pegamina oil 2000 rand. Mntaka ngifuna ngizwe kuqala before ngiya kuphi na kuphi. Ngiyiqala lento le. Uyabona ibhubesi linamandla, linesithunzi, linobukhosi. Uthanda ungathandi ibhubesi linamandla, linesithunzi, linobukhosi. Sibe nesimo sabantu abathi uyazi mina isithunzi sami sathathwa. Dr. Uti ungabuyisela kanjani isithunzi sami kumina? Uma isithunzi sakho sathathwa ngiyakusebenza ngamafutha ebhubesi. Not any futha lebhubesi. Khona ifutha elispecial esilikhipha ebhubesini. Omunye umuntu angabuza mkhulu ibhubesi ulithola kuphi? You can never ask me uthi ibhubesi ngilithola kuphi. How can you ask a person who has many assets like I am uthi ibhubesi ulithola kuphi? I'm a man of many connections. That's my answer. I have serious connections, many connections for that matter. More and more connections. Eyintweni zokwelapha. Not kumathenda ukuthi ngivelapha kumadlanga commission ngidla imali zabantu. No. Kumadlanga commission anyeke uzungibona. There is nothing yenzayo fraudulent. Ingakho noma ngisebenzele endaweni eyi1 ngimovie. La eMarshalltown ngisazohlala iminyaka la. You won't believe mangitshela ukuthi ngibhadala irent yala kule building for how long? So ngizama ukuthi kuwena mntaka baba ibhubesi likwazi ukuletha isithunzi kumuntu. Ibhubesi linamandla isithunzi. Then uma ngusebenze ngunikeza amafutha ebhubesi bese ngunikeza amafutha weBhegamina. IBhegamina lenyama lesihlahla esimila kungathi inyama. Kunebhegamina engathi inyama kodwa isihlahla. Not iBhegamina laseMaimai. No, le fake angikhulumi ngalelo. Ngikhuluma ngeBhegamina lenyama. That's why abafazi benu manibadlisa banganibheki ngoba nibadlisa ngemithi wrong ukuthi abakunikeza iBhegamina bakunikeza isihlahla. KuneBhegamina ngathi linyama. Amafutha weBhegamina elinyama namafutha ebhubesi ngikwenzela wona kuyikhombo ngunika 2. Ngithi kuwena iba nesithunzi, mucethe kuba nesithunzi, ujike futhi ube nani ubhekwe. iBhegamina ngapha yini amafutha ebhubesi. Ibhubesi ngapha iBhegamina ngapha ibhubesi. Ukwazi ukuthi uhlonishwe, ukwazi ukuthi uthandwe, ukwazi ukuthi ubonwe. I don't know if you can I don't know if you sincerely get what I'm trying to say to you. But mamela mntaka baba. Ngiyakunikeza namafutha ngemali engange 2000 rand. That's my topic. Begamina oil plus bhubesi oil plus Begamina oil. Next step, noma ngiye kwenye effect, not an opinion but effect into engizenzayo. Kunamadoda anamapipi amancane. Ipipi lakho liyala.
Oh pipiliala, oh pipiliala, pipiliala, pipiliala la. How pipiliala la, pipiliala. Ipipi umaliyala mntakababa. Nginempande for wena. Impande zokusiza uthi ipipi lakho likwazi ukuthi libe right. Lapho nginomuthi wenduku esubiza nge-Nigerian buffalo. Nigerian buffalo. Nigerian buffalo. You must not become a duka, but you must become an odogu. Odogu, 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 chay, odogu, not a duka. You see a duka, but odogu, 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 Nigerian buffalo. It is only 4,500 rands. Yes, 4,500 rands. Umuthi wenduku lo umuthi opipi, you rub ipipi lakho kanje. Yabona? You rub your penis like this. You rub your penis like this. You rub your penis like this. Emva kwalokho ipipi lakho likwazi ukukhula. I don't even ngikutshela wena. Ipipi lakho likwazi ukukhula. Uma ipipi lakho likhula, induku yakho ikwazi ukwenzani? Ikwazi ukukhula ibe enhle. Nomfazi uyahlala. You know umfazi bakwethu, there is something that we must not run from. Umfazi was made out of two things. Or umfazi by creation is only two things. Pipi plus money. Money plus pipi. If you don't have money, you don't have ipipi. Msayidi akasiduli mo. At least umungena mali athi hayi unginyaba kamnandi. Hayi ungidla kahle. Hayi unginyaba kamnandi. Mfazi can now stay. But now you don't have money, you don't have ipipi. So mosadi wa modimo o kgothatsa ka eng? Money or pipi? Pipi or money? Pipi or money? Money or pipi? So when on a mali, on a pipi, on a mali, on a pipi, on a unani, got unani. When a woman is looking at a private part, when she looks at you, you are the same. Huh? You are the same. No. That's not how life works. But if ungafuni ngepipi lakho ulithanda linjalo, hlalu njalo but ukhumbule Dr. Oti is based in 57 Loveday Street, Marshalltown, Johannesburg CBD, mo modimo dula nteng. Mplekeng se ka fela modimo a chaka, modimo dula Marshall. Ngaba la eMarshall ngahamba, ngaze ngabuyi. Modimo dula fela Marshall, o ska nonzo etsa ke batho maka. Ha o fikile Marshall, o fikile modimo. I understand. That's why ngithi kuwena uma uze la usuke uze endodeni ezokukhulekisa. Ngizokukhulekisa ukuthi impilo yakho ikwazi ukubecome something better. Inhlanga zemali. Mkhuloti, yebo, ipipi likhona but imali ayikho. Mkhuloti, nginepipi but imali ayikho. Lapho ngenza njani? Batla mamela. Kule simo leso sinjalo mntakababa, lapho ke kudingakala ukuthi ngufake inhlanga zemali. Inhlanga zemali batla mamela uma uze kuHoti. Uma uze kuHoti, uze kwisithunywa sikaNkulunkulu eseze emhlabeni ngendlela yomuntu. I understand. Wambona phi wena umuntu? I'm asking you this question. Wambona phi wena umuntu ona 21 years? Akwazi ukuhlanganisa abantu abayi-1000 endaweni eyi-1 abakhulekisi. Wambona phi? Wambona phi umuntu ona 20 years athathe abantu abayisentabeni for a pilgrimage ena 20 years? Wambona phi wena umuntu oyinyanga? I'm not talking about i-celebrity sperma drugs. Ngikhuluma ngenyanga. Wayibona phi wena inyanga ena 19 years? Ihole abantu abadlula 500 enkonzweni eyi-1. Kuze kumone ikhulu abantu abagugile babiza ama-shows kuze nje bacizele igama lamphansi. Wambona phi? Awukazi umbona. Ukile bona kaya ngwana ogadiwa ka 19 years. Awukazi umbona. Since ngaba nama bodyguards from ngina 18 to 19 years of age ngenxa yomsebenzi wethongo up until today. So ngizama ukuthi wena lento akusinto yanoma ubani, lento akusasinthwamani lemanga. Ngisasela mntakababa, inhlanga zemali uma uze kumina awuyanga ehlathini usuke uze ekhaya. Inhlanga zemali, it is only qala from 5,000, 10,000, 15,000, 20,000, 30,000 kanjalo. Kusuka ngokuthi Dr. Oti beniqelwe ngenzela inhlanga zemali ngemali engaka. Awuzange ehlathini, ngiyakufaka inhlanga. Uyi businessman, umuntu osebenzelayo,
ufuna ama-promotion, ufuna ini, le mpande uyayitshela ikwenzele lokho. Makhosi amakhulu, makhosi amadala, yebo gogo, yebo mkhulu. Isilwane sokuphumelela. Mkhulu, mina angiphumeleli. I have done many things in my life. I have tried better enough in my life, but mina angiphumeleli. Isilwane sokuphumelela. Isilwane sokuphumelela. Impanze yokuphumelela. Pande kusabangoma, bingelela mpande kusabangoma. Mpande mpande kusabangoma. Mpande zabangoma. Yebo mpande kusabangoma. Yebo mpanza kusabangoma. Mpande mpande kusabangome. Mpande zabangoma. Yebo mpande ekushabangoma. Yebo mpande kuzabangoma. Yebo mpande kuzabangome. Yebo mpande kuzabangoma. Isilwane sokuphumelela. Usuke ufuna manje into ezokwenza ukuthi uphumelele. Usuke manje ufuna into ezokwenza ukuthi anything that you touch, may it become glorious. Njengo lo ngoyithathanga, may it venture to something fruitful. Njengo lo ngoyithathanga, ufuna into ethi uyibamba into zakho zenzeke. Lapho ngufaka isilwane sokuphumela egazini lakho. Lesilwane ngufaka sona ngemali engange 12,500 rands. I repeat, 12,500 rands. Isilwane sokuphumelela. I'll do a special video regarding this silwane sokuphumelela. Sihlala kuwena egazini. Anything that you do uyaphumelela. Isilwane esifaka osopolitiki. Osopolitiki abadlali bayaphumelela. Isilwane sokuphumelela ngemali engange 12,500 rands. Mkhuloti, mina ngiyasebenza but akiboni iketsanga. Dr. Oti, nginamabhizinisi but akubonakali. Mina nginamathenda but akubonakali. Kumele ungene isilwane sokuphumelela. Uphumela yonke indawo. Siyakuphakamisa, siyakuhlakaniphisa, sikunikeza amandla. He wangabani na, wangabani lo mntwana wangabani. Ukhalela ukuphumelela, wangabani na, wangabani lo mntwana wangabani. Ukhalela ukuphumelela, phumelela bani. Hawu, uphumelela. Ufuna ukuphumelela wena, ufuna ukuya phambili. Asize la. Sandawana oil ikhona. Uma udinga isandawana oil mntaka baba uyayithola ngemali engange 3,500 rands. Sandawana oil gcoba izandla. Nami ngitholile. Ngathi nami ugogo nomalanga. Inyanga enye ungayithathi kancane. Uthe isandawana oil uyithi uyayitshela ukuthi mina ngifuna ukuba nemali, mina ngifuna ukuphumelela. Then you do like this. Uyabona? Sandawana oil le ibofu 3.5 kuphela. Before usebenze uyayitshela ngemsebenzini manje abanginikeza imali, abangihloniphi, angitsho lama promotion. This Dr. Oti kehla makhehla yangenkulu yaseNingizimu Afrika. This sandawana oil it is 3,500 rands. Kodwa angenze ukunikele yami, ngizokwenzela yakho. Siyabonga.